Isiphumile incwadi ebizela eRome bonke Okhadinali bamazwe ehlukene ukuba kuzoqokwa uPhapha omusha webandla lama Khatholika emva komngcwabo kaPope Francis. No-Cardinal Stephen Brislin waseGoli ulufulathele leli namhlanje walibhekisa eRome. uFather Lawrence Mduduzi Ndlovu webandla lama Khatholika eCathedral of Christ the King eGoli usichazela ngokukhethwa kukaPhapha omusha. Kuzokhulekwa kuqala bese bazoba nomzungezo oyongena e16 chapel lapho kuzobe kuvotelwa khona. Wonke umuntu ongesiyo uCardinali ke uzobe secelwa ukuthi akaphume. Kuvotwa nge-secret ballot kufuneka ukuthi umuntu athole 2/3 majority. So kuba nama rounds amabili, elinye ekseni, elinye awu2 ntambama. Ufike ngamthola ngekseni sizobona phela ngeround lesibili intuthu emnyama baphinde ntambama. Uma bemthola ke sobona ngentuthu kahle kahle sizobona ngentuthu emhlophe and the bells across the city of Rome and the world. All Catholic churches in the world will ring their bells.